Psalms 6, verse 10. Revelation chapter 12, verse 1. Sisavula amabhayibheli ethu. Song of Songs chapter 6 verse 10 and Revelation chapter 12 verse 1. Oh, amen. Sisavula amabhayibheli ethu ke bazalwane. Ngokukhulu kuyithoba angiphile ngibingelele nonke bazalwane egameni elihle lenkosi. Ningixolele, that's the way I greet. Ngibingelele nonke inceku senkosi. Oh, amen. Kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. If bengilapha esontweni lami engizoqala ngibingelela uSunday school ngikhuphuke. Oh, amen. Bese kuthi ke nasekugcineni angenze nje. Oh, amen. Bingelela ubaba babukhuzwa igama elihle lenkosi. Baba ngibonile ikhatho iningi. Usivakashele first day. Oh, amen. Namsuke ngikhona baba. Amen. Ngihlezi pha ekhoneni. Ngibone baba ukhona, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Awu, amen. Abalezi iphutha. Awu, amen. Ngase ngifike ekhaya. Awu, amen. Hallelujah. Angakhuluma indaba eziningi esonto ngishadile nonkosikazi bazalwane. Ake ngibingelele uMamthumba egameni lika Jesu. Awu, amen. Nkosikazi uNkulunkulu angipha yona from Pittsfield eSoweto. Nkosikazi wakuhleke bazalwane. Mude. Sanibona ukuthi bazalwane. Muhle. Mude. Awu, amen. Anginayo problem mangi conference angimcingi. Mangithi nje uvela phakama abadlule bonke ngibone. Oh, hallelujah. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ekugcineni bazalwane ngikusihloniphe enkulu. Awu, amen. Ngibingelela uBishop. Awu, amen. Baba wethu bamgciniza. Kanye noma bangishilo-ke mina ngathi sahlukana noBishop ubonana eThekwini ngo-2005. Oh, amen. That was my last time ukuba ngibe ne-encounter naye. Oh, amen. Until ngizothola i-call Monday ethi ucela ngibe la babalethela ukuyihlambulula. Ngathuka ngathuthumela ngashaya uvalo lovalo umshaya ngazofika la ngihambe ngithuthumela ukuthi boza bosiyami ngabizwa komkhulu ngeseni. Hallelujah. Malibonge igama lika Jesu. Ngiyabonga ke bazalwane ukuba phakathi kwenu uNkulunkulu anibusise. Awu, amen. Angisho namazwi ke bazalwane, inkonzo uNkulunkulu akade sihlanganisele yona yama fathers and sons. Baba wami babukhuzwa, ngiyabonga baba. Umoya engcwele uqedile. Awu, amen. Yesu akabazalwane. Ubaba ukhuzwa uNkulunkulu ukhulume waqeda ngaye. Awu, amen. Waze wahamba yofaka isandla lapha emgodleni ebekade nginawo. Wathatha konke ebekuzoqedela wamthatha. Awu, amen. Malibonge igama lenkosi. Sengiphakama bathi sithandaze bazalwane. Malibonge igama lika Jesu. Before singene ezweni lenkosi nginalamazi abantu bangihleli lapha. Awu, amen. Ukuthi yonke into ekade ngiyithandazela ngoJanuwari nengiyikhulume ngoNkulunkulu ngifikile la ngifike ngayithola yonke. Amen. Angizwa. Ngifikile ke la esengifike ngayithola yonke into ebengiyithandazela for 21 days. Awu, amen. uNkulunkulu ke uthi enhlizweni yami mina bangiphuma la I will do like Esther. Oh, amen. Israel was little Esther was ukudla
ethandaza ngosuku lesithathu wafaka ingubo ezimbende. Awu amen. Waqoka wahamba wayoma in the inner court, wayoma kwi-court esangweni lenkosi. Wangena ngosuku olubi okuthiwa akungeni umuntu ebusweni lenkosi. Awuyangizwi manje. Bayifika engena lithi iBhayibheli inkosi ayikhulumanga lutho no-Esther kodwa yalula intonga. Anizwe yalula basabane ithi iBhayibheli u-Esther naye walula isandla wayeseyibamba intonga that side yayesethi inkosi ela konke okufuna will give you even the half of my kingdom. Naye into engithandayo akazange acele ngayibambanga. Abala banyangizwa wacela ebambe because izwi lenkosi lazogijima phezu kwentonga liyaku-Esther nezinto azicela uzigijime phezu kwentonga zize enkosini. Malibonke igama lenkosi. Because you cannot connect without connecting. Uma uconnecta you collect. When you want to connect, you connect. Baba ngisho namazwi, I've got projects la ngikhona ngakha indlu yesonto. Awu amen. Sengizitholile isitolo bazalwane la engizothenga khona imaterial yalela sonto engilakhayo. Malibonke igama lenkosi. I will take the account. Wazi baba makoni imali engena wazi wasekuyathengwa esitolo sezezulwini. I'm going to buy everything that engizoyakha ngizoyithenga. Amen. Sanibona basabane. I'm going to buy. Ubaba ungidusile kabuhlungu ngabe emasihlangana. Uthi hayi mkhize mfowethu sihlale etendeni nje. Ngidrive ebazalwane ngihambe ngifuna itende. Ngaze ngaduka ngadlula ngawoshona lokho ngithi ngizobona itende. Mangingena la I saw buildings. Ngase ngithi okay. I want buildings langikhona. Amen. So ngitholile indawo lapho engizowathenga khona ama-building engiwabonela. Amen. Umlani busisa sibuyele ezwini lenkosi. Amen. Let's read the word of God bazalwane bese siyathandaza. Hallelujah. Bengicela bakungenzeka bazalwane mhlamba kukhona ophethe i-King James. King James. Especially okay kuze siprove iBhayibheli bazalwane bengicela ophethe lesizulu afunde bese kufunda ofuna iKing James Songs 6:10. Ubani lo olunguza njengokuza. Okay, but I am a teacher ngizonixolela. The question there says ubani lo. Kuyezwakala bazalwane ubani lo olunguza njengokusa. Yes. Emuhle Lo muhle, yes. njengenyanga. And muhle like the moon. Ecwebile. Okay, kuyezwakala muhle njengemoon. Ubani lo lunguza njengokusa. Emuhle like a moon, yes. Ecwebile njengelanga. And lo ucwebile njengelanga, yes. Kepha esabeka. But emuhle enjalo ecwebe njengenyanga. Sanibona bazalwane uyasabeka, terrible. Awusanibona bamuhle uyasabeka, yes. Njengezimpi na. Muhle sabeka njengezimpi. Thandaza-ke mfowethu. Ilo babizwi lapho leli. Lapho umkhonzi wakhe esamile. Khuluma ngalo uNkulunkulu bese kulungisa iphefumulelo. Iphefumulelo kuwe. Nasekuphuma emlonyeni wakhe malibe njalo. uNkulunkulu wethu ongcwele isifuna inhliziyo nezingqondo zethu. Sithuthuma uNkulunkulu siselele wena malibuyele kuwe. ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Ophethe iKing James sikakangifundele. Quick bazalwane King James 6:10.
King James asifunde bazalwane, ngani ngifundele. Who is she? Alright bazalwane, la ngala kuthiwa ubani lo. Angala baniyangizwa ubani lo. This side we are identify, we are prescribe kuthiwa who is she. Awuliyangizwa bazalwane. Okay, just to make it simple, that she bazalwane in the Bible is the church. That she is the church. Ibayibhelithi thina njengebandla singumakoti wenkulu. Awulikhona ibandla. Ngikasibe lokhu lafushane bazalwane. uJesu njengoba esebuya ubuyela ibandla elinama-marks awu-5. Awusangibona bazalwane? Before uJesu abuye ibandla lakhe must have 5 marks. Nikhona bazalwane? Oqala uJesu is coming for a purified church. Abangizwa bazalwane, uselibandla elihlambulukile. The purified church, that is the first mark whereby uJesu alisele emhlabeni. Molweni bazalwane. Secondly, uJesu is coming for a victorious church. Elidependent past kwaleli ntwana ngisolaki ibandla lami amasange Hades angeke lahlule. Awakhona bazalwane, leli bandla lizohlaselwa kodwa ngagaranti angeke lahlule. Siyahlaselwa kodwa sihlule. Jesus is coming for a matured church. He's coming for the matured. And it depends on the cool. Nina ngamadoda. Bakona bazalwane. Bakona bazalwane. Bakona bazalwane. And fourthly, Jesus is coming for the glorified church. Uselibandla lePentecostal. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Somebody was right. What is the fifth church is coming for? Is coming for the unified church. Oh Jesus. Akazobuya usagcwele lamantwangu agcwele emzimbeni kaKristu. Elinginezwe lodwa ukuthi la ukhona ilwa ukuthi ibandla alingahlakazeki ngawe. Because Jesus uyimission unify the body. I preached during the papers around uJesu busy uphilisa indonga esisakile lokukhuswayo sibhizi sakindonga babangeni nabe African Gospel Church ilodonga labe ngakile efaith mission anodonga labo kodwa siyadilika indonga ayihlukanisa umsika. Who is she that looketh forth as a morning? The question is, who is she that look at the forth?
Lowesifazane akaqalaze bantebeni, but ifocus yakhe is looking forth. Aningizibani because he delivers abantu abaningi bathi beyale kodwa baba aningizibani uJesu akasela abantu abaya kwi-future kodwa benaba phekemu akumona basabani uJesu udawulaka elingabuka amanteleni. That church that is looking for. Fair as the moon, clear as the sun. Who is she that looketh forth as the morning? This woman is looking forth as a morning. Somebody, forth is what? As the morning. Every time when you see the morning, it means the night is over. When you see the morning, it means your night. When you see the morning, it means your night is over. What is the night? The night is the dark. When you see the morning, it means your darkness is over. What is the darkness? Darkness is ignorance. When you see the morning, you see the light. And that's what you see, the revelation. There is a light coming in your way. Let the ways to what you and in the night means the miseries. Who is she that look forth as the morning? Kisona mesele su udi pela pabili usizna kosa shulile pela pabili umnyama makosa shulile. The rise is the morning. Every time mangiyeka zama nami ukuba ngiqhamuluke njengabavangeli isovele ngijuluke nje kanje ngingakasho lutho isuka nami ngazama qhamuluka njengabavangeli. Sanibona bazalwane. Amen. This is the question, who is she? That's you. That she is you. When you see the morning, in morning it comes with the new beginnings. Owandala udlulile. Phela sekuvela okusha. Ubani lo oflathelile ezingaka. Awusanibona bazalwane. God are focusing the new things. All your yesterday miseries, all your yesterday defeat, all your yesterday crying, all your yesterday ignorance is all for somebody. You are looking for as the morning. Who is she that looketh forth as the morning, fair as the moon? Okay. In the Bible, this woman is fair like a moon. A moon, the word a moon
means to renew, to repair. This woman is repaired and renewed. Zonke izinto usathana bethi yaphanda kuzo. Zonke izinto amadimoni bethi yakuhlaphasa kuzo. God is renewing you. God is repairing your life. God is rebuilding the broken areas of your life. You are fair as the moon. Yes. Clear as the sun. In the Bible, this woman is clear as the sun. Revelation. And terrible as an army with banners. Lois Fazanege akasatshiswa. Akajani kodwa uyena osabekayo. Abangizwa bazalwane. Akasatshiswa kodwa uyesabeka. Siphelile isikhathi bazalwane sokuba njengabazali siphila impilo yokwesatshiswa. Abangizwa bazalwane, but thina sidontshelwe ukwesabisa. Wonke amadimoni abesabisa impilo yakho, it's over. Awusasatshiswa umuntu osabisa izitha zakhe wena. Awunamthakatho ophinda sabisa impilo yakho, kodwa wena uzomsabisa. Awunadaba worshiper elophinda sabisa impilo yakho, kodwa wena uzosatsha. iBhayibheli lithi uma abantu bakwa-Israyeli beyakongena eKhanani. Awu malibonke igama likaJesu. iBhayibheli lithi abaseKhanani bavala amasango, bavala iminyango. Abangizwa bazalwane. Mabefika bafika indonga zaseJeriko zisukezi namasango evaliwe. iBhayibheli ikhuluma uthi iminyango ayivalwanga ngoba ivalwa la, ivalwe ngenxa yakho. Abangizwa bazalwane. Kuneminyango evalekayo empilweni yakho. Ayivalwa ngoba ivaliwe, ivalwe ngoba kuzomuntu osabekayo. Iminyango ivalwa ngenxa yakho. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ahambi ngomuntu ohamba ngendlela eyodwa, akahambi nabantu abakhela emnyango. uNkulunkulu uyizindoka, ibandla lakhe lihambe phezu kwendoka. Noma ingavala iminyango eyisitha, zizodilika indoka uhambe ngaphezu kwazo. Uma sekungena izimpayi ngaphakathi seziripothelwa ukuthi lonto abekuvaliwe kunje, izigi zenu zizwakele ngoNkulunkulu enidabule ehlane, ngakho sesaba. Abangizwa bazalwane, baya eKhanani bayesaba, kanti abangaphakathi eKhanani nabo basaba bona. Alingizwa leli kusasa lakho lesaba ngelubazi ukwazisa ukuthi uyesabeka kunalo. Njengoba ulesaba ikusasa lakho nalo libhizi liyakhathazeka, lesaba wena. Izothi fear not. Yonke into yesaba ungabesaba ngoba wena usatshiswa, wena osabisayo. Hear me. Uyabona ukuthi uma uyicabanga uvele wenze njani? Azi ukuthi yona ithuthumela ngaphezulu kwakho. Sanibonani? Uyabona inyoka ayishayi umuntu. Inyoka injani? Into eyenza inyoka ishaya umuntu
ithi mayizwa izibi ishawe luvalo abangizwa bafana izwi inyathelo zakhe ishawe ngesikhathi ishawe uvalo besiyaphakama idonsa upoison ayudonsanga upoison ngoba ishaya idonsa upoison ngoba yesanda izinto zakho yonke lempi ekuhlaselayo ayikuhlaseli ngoba ithulwa abathakathi ihlasele ngoba isaba wena izinto zakho zizolele in the camp of an enemy and the enemy shivering uyakusasakiswa ngoba izinto zakho ziyawesaba. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Revelation chapter 12. Owesifazane nodrago. Wabakhona ezulwini isibonakaliso esikhulu. All right. I guess then I get bazalwane. There's a debate on this verse. Abanye babhizi bathi this woman is Israel. But there is something that we learn in the verse. Israel ayikho into associated nezu. Israel are associated with the heavenly places. Uma uAbrahama kuthiwa akaphumele phandle abani inzalo yakhe awulikhona ibandla uNkulunkulu uthi inzalo yakho iyoba ngangesihlabathi solwandle abangizwa bazalwane iyoba ngangani aphinde athi inzalo yakho iyakuba ngangenkanyezi uyayihlukanisa inzalo kaAbrahama kunenzalo eyisihlabathi awuyangizwa ibandla bese kuba khona inzalo eyinkanyezi wena you are not earthly but you are heavenly. Aningizwa bazalwane ngamazwi wena ezulwini heaven do not look the sand when they look at you. When the heaven look at you they see the star. Mindset yako. You are not the sand, but you are the star. The mystery of the star is highly exalted. The star is up. When you want to look at the star, uphumela phandle abukele phezulu abangizwa bazalwane iBhayibheli lithi uJesu ngamhla ekhuphuka wakhuphuka kanye nathi wayohlala at the right hand of the Father bese lithi iBhayibheli wahlala far above sanibonani far above principalities and powers akazange ahlala phezulu kodwa wahlala far above. Sanibonani bazalwane lengane ngelithi uyabona wena uma usathane ufuna ukubheka because you are seated far. You are not seated above, but you are above and far. Gamaza uhlala ngaphezulu kodwa uphinde wayohlala even when you pray ngicela uzoshift ingqondo yakho ungabe usathandaza njengoDaniel. Tandaza in a new understanding and a new order. Awuliyangizwa uDaniel mayithandaza 21 days. Ubuye impendulo ethi uGabriel uthi ngiphumile neanswer ezulwini
mangifika emkhathini ngahlangana nesikhulu eprincipality yangivimba ngajika nemessage ngabuyele emuva wafike kwakhululwa uMikhaya wehla wazekulwa nesikhulu eprincipality emkhathini. Mamela mzalwane, whether you are no longer fighting with a principality under, but you are fighting with the principalities above. And when you pray, eyakumthandazo awusasuki phansi ukhuphuke, okumthandazo suka phezulu wehle uthebele umthandazo phansi eyakimkhawulele ngasendle. That is why iBhayibheli lithi wena you are an overcomer. Nikhona? You are what? It means when you are coming over your enemies. Every time when you come, amadimoni athi oh waze wangizela ngasendle. Aningizwa bazalwane, wangizela ngasendle because wena usathane ungaphansi kwenyawo zakho, wena mayebheke uyaphakama because you are far above. Awunangizwi baba? Awufundeke le verse sothanasi. Wabakhona ezulwini isibonakaliso esikhulu. Owesifazane embethe ilanga. Bazalwane, ethi iBhayibheli ngane kuthiwa lo wesifazane muhle njengenyanga ufana nani? Awunikhona bazalwane? Ufana nani? But iBhayibheli yayishintsha inkulumo manje. Lithi lo yena wembethe ilanga. Yeah. Awusanangizwa. Yeah. Yena unjani? Ilanga ulembethe. Abafundayo ngoba ukuzwa they will tell you. Izikhulu zonke nezihlakaniphi imizamo esezike zayizama ziyazazama baba zayofika enyangeni. Aningizwa? Zayofika phi? Enyangeni. But akekho lo yedwa whoever tried to dare ukuthi aze indlela yokufika elangeni. Akekho wafika phi? Because ilanga kuthiwa lishisa into a million away. Nobody can try to approach the sun. Lo wesifazane iBhayibheli wembetheni bafowethu. Kuchaza ukuthi this woman is too hot to be approachable. Too hot to be approachable. Too hot to be too hot to be. Wena uyashisa ngalendlela yokuthi amandla omnyama athi that person is too hot to approach you because wena wembethe ilanga and ubekwe phezulu awusombathiswa yini. Sanibonani bazalwane? Wambathiswa yini? Namhlanje ngicela ushite ingqondo yakho ukuthi phezu kwalezi ingubo zembethe wembethe ukukhanya, wembethe ukushisa. La ukhona you are too hot for abathakathi bendawo ukuthi bazodlala ngapha. You are too hot for the devil worshippers to approach you. Wembethe ilanga. Ngathi ke useshintshile umkhize useyabanda kanti besifuna kushise. Cha kuyashisa. Sanibonani bazalwane? Lethe ngikhuluma ngawe wena uyashisa. Akunamandla omnyama azohlala phezu kwakho. Suka namhlanje zonke inkinga zakho will cry at a distance.
Because wena wembethe ilanga. Uyangizwa bantu? Amen. Uyangizwa bantu? Amen. Wembathisiwe wembethe inkazimulo kaSomandla. Waza kwethu sithandaze. Nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe. Sanibonani bazalwane. Amen. Lo wesifazane umbetheni ilanga. Inyanga ikuphi? Cela ke lesithi ukubaleka ke siye esikoleni nje seduze bese siyathandaza. Umsebenzi wenyanga is to change the seasons. Awuyangizwa bathi? Is to do what? Ushinyanga umsebenzi wa ishintsha ikhathi. Awusaniboneni bazalwane? Uma umzalwane aziloko noma isikhathi okuso sekushintshela sesothandaza. Ushintshelwa yini? Ukuthi awushintshelwa isikhathi esiphezulu kwakho. Mfethu siyathandaza. Noma izolo bewujabule. Kusasa sakujikela isikhathi sakho. Kodwa ukuba sijika singaphansi. Akangizwa. Izolo bewunemali. Namhlanje awunamali. Ukuba le season eshintshayo. Ishintsha wena ungaphezulu kwayo. Ishintsha ube. That is why when you are a child of God, ayikisizi kalamandla ohlula impilo yakho, because when you are walking over your seasons. Someone noma ngafika ziphikhathe ebakheni kuyashisa kuyabanda. All those times are under your feet. You are walking over your seasons. Okay, no mungengizwa angisazi isikhathi okuso. Kodwa ngizowazisa namhlanje sesathandaza singaphansi kwenyawo zakho. Isikhathi obhekela singaphansi kwenyawo zakho. Ushoza inhlobo ungaphansi kwenyawo zakho. Uqabanga umyeni wakho ungaphansi kwenyawo zakho. Ushiya abangani ungaphansi kwenyawo. Thank you Jesus. Kodwa sithandaza. Nasekhanda lakhe ukhona umqhele wezinkanyezi eziyishumi-2. Glory to Jesus. Lo mzalwane lona ekhanda lakhe uthwele inkanyezi ezingaki? Eziyishumi-2. Molweni bazalwane uthwele inkanyezi ezingaki? 12. 12 is the number of the kingdom. Sanibona bazalwane. It's the number of what? Ngamazwi, this woman ingqondo yayo i-occupy ngombuso. Yangizwa bazalwane. Ngamazwi, this woman akakwazi ukucabanga enye. Mayithi yakabanga ingqondo yakhe ithi kingdom. Mayithi yakabanga ingqondo yakhe ithi government. Mayithi yakabanga ingqondo yakhe ithi kingdom. Sanibona bazalwane. Uma umzalwane, you must reach a point where your mind is clicking the kingdom. Right? Angikaze lokho. Ingqondo ine problem. Yes, in Jesu 3. Amen. In a problem yani ingqondo. Ingqondo 1 in a problem of anxieties, worries. Sanibona bazalwane. Ingqondo ihlala ikhathazekile, ngizodlani, ngizogqokani, zoya kanjani izingane zami esikoleni, kuzokwenzakalani, ingqondo yomuntu leyo. Kodwa wena ngicela ukukhuluma nawe ebusuku. Remove your worries, because in the kingdom there are no worries. Occupy your mind with the government of God. Ingqondo yomuntu sanibona bazalwane ihlala igcwele ukwesaba, is always afraid. That's the mind of the person. Namhlanje ngizobazisa ukuthi your mind, fear not. Occupy your mind with the kingdom. Ingqondo yomuntu ihlala igcwele
ungabaza, doubt, occupy your mind with the kingdom. Niyangizwa bazalwane, athi umhlali sicabanga umbuso zayo, sicabanga umbuso zayo, sicabanga umbuso zayo. Sebelele Nkosi yami ngoba cebe ezulwini. Maka khonze yona. Sebelele ngo kadasta futhi. Ekhulelwe wakhala. Enemihelo esikwa ngobuhlungu. And this woman sanibonani ubethilanga ugcwele umbuso at the same time is pregnant. Ngicela ukuzokwazisa ukuthi wena njengobula you are not just ordinary, you are pregnant of something big. You are not ordinary, you are pregnant. And this woman ukhulelweni bazalwane, ukhulelweni was a yes. Wabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Beka nangu uDrago omkhulu obuhle. Ithi iBhayibheli wayesesondela noSathane. uSathane uyasondela nje uyayisaba lenkosikazi yembethe. But uza entweni eyikhulelwe. Awusandora bazalwane, lalela ngibasisa amadimoni ezakuwa esana kuwe. Ezengento eyikhulelwe. Abangizwa bazalwane, yonke lempo bhekela ayisana kuwe, kodwa izengento eyikhulelwe. Yesos. Enamakhanda ayisikhombisa. Asiwashiya amakhanda, standards. Qhubeka. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Qhubeka. Wasiphonsa emhlabeni. NoDrago wema phambi kowesifazane ebezambeletha. Wayeseyama uDrago emaphambi kwesifazane okhulelwe, yes. Ukuze ukuthi nxa esebelethile amshokadele umntwana wakhe. Listen, bazalwane. This woman is pregnant of a man child. Ukhulelwe udodana bukaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane, ukhulelwe yini? IBhayibheli lithi lenta ikhulelwe was pregnant of the Son of God. Ngicela ukuzokwazisa namhlanje ukuthi wena ukhulelwe, kodwa ukhulalwa ngindaba. Ukhulelwe indodana. Awuyangizwa ibandla. You are pregnant of the Son. Sanibonani bazalwane, the Son in the Bible is the fire of God. The Son in the Bible, sanibonani bazalwane, is a donkey. Sanibonani ukhulelwe zothwala ukuphila kwakho. Wena njengoba ukhulelwe, iBhayibheli lakhuluma ngendodana lithi indodana yilahle. Wena ukhulelwe ivuselelo, la uyakhona uzothi ufika usalinto ezothumela abantu ngomlilo. Sanibonani bazalwane, indodana umcibisholo. Ifaniso wena ukhulelwe umcibisholo yesu. Umcibisholo mawakhiwa ke wenziwa nje. Lapha phambili umcibisholo ufakwa combustion, umlilo. Abanye bawufaka upoison. Sanibonani bazalwane, bathi uma bewudonsa umcibisholo bewudubula, la uhlala khona ufike uthi uma uthi qhu kuqhuma umlilo. Lento ikhulelwe la uzoyithumela khona izoshisa ikhotha. Asiphakamele isithandazi. Yadithela njengamanzi ivu usele. Idithela njengamanzi, idithela njengamanzi ivuselelo. Idithela njengamanzi
Chitheka njengamanzi. Chitheka njengamanzi. Akube nenhlobo inkosi ikhona na iyachitheka ichitheka njengamanzi njengamanzi vuselelo ichitheka njengamanzi ichitheka njengamanzi njengamanzi vuselelo something is about to be born, and lezo zami zohizisho, lezo zami zoshintsha territories, lezo zami zoshintsha atmosphere, because I am a pregnant woman. Sanibona masalwane, that will never be aborted. It's going to be born. Thank you, Jesus. Apostolic. Oh Lord, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Uyazi mpostoli ngiyakholwa ukuma kwakho la. Unento uNkulunkulu azoyenza. Ngiyacela abafowethu sesiyavala. Abafowethu angazi abasharishayo baphi. Ngiyacela abafowethu abasharishayo basondele. Apostoli ngiyacela mfowethu uzoma. Zikhona izinto obongakazi uzibone mfowethu uNkulunkulu ezenza through you. Yes. Uma nje ubheka kulona ibandla uNkulunkulu asebenze akhiphe yonke into. Apostoli ngicela uma ngaphezulu nganeno ubheke kubo bazalwane.
wenze ukuthi uNkulunkulu akhiphe yonke into ekade ifakile kuwe. Yonke mfuthu ngoba kusasa ngeke usabuyela nganeno. Funa ushiye la noma ufike ekhaya. Kodwa uyibonile into uNkulunkulu ade kuthumela yona. Asithule mfuthu ngoba sihleli lapha. Silalele. uNkulunkulu ekhuluma phakathi kwethu. Funa uyibone mpostoli iphume yonke la kuwena. Uzoyibona manje. Ngiyacela bafowethu sifana amehlo. Ngiqinisile ngani zakwethu. Le ndoda ayikaphumi la endlini. Ingayithululanga yonke into la kuyona. Abafowethu abasharisha ngiyabacela la bekhona baphuthume. Impostoli Khuzwayo izwi alihambi lodwa lihamba namandla. Alikaze ngabe inkinga leyo uthi izwi likaNkulunkulu lihambe lodwa. Hayi hamba namandla. Bafowethu ngiyacela ukaphathi lutho esandleni. Ake sinikele uNkulunkulu ngalo 10 minutes. Just 10 minutes. Sinikele uNkulunkulu lo 10 minutes. Ukuthi umpostoli lo ayithulule yonke. Bafowethu uyazi ngikholwa baba ngisho kuma kwakhe la ukuthi uzobona isimangaliso ukuthi izwi uNkulunkulu amsebenza ngalo linamandla. Emile nje la. Hey mate, inamandla lento kunywa uNkulunkulu ngale ndoda. Inamandla. Ayigcini la. Lento baba ithi mayifika umuntu akakwazi ukuma ngenyawo zakhe imenza phelelwa amandla kathi phela amandla kathi iwona amandla angena kuyena. Hey mpostoli uzobona isimanga namhlanje. Mfowethu bafethu sivala amehlo. Bafethu ninomhlabelelayo ngiyamtshela njalo. Ngiyixoxela. Inamandla lento. Sibu. Wesibu. Yeah. Yo, inamandla lento. Uyazi bafethu, mawufuna isikhathi sokuthi uyathandaza, vele ukwenza. Lento enzakala wena enza yona. Makuthi isho ngelimi, ithi lento khuluma ngelimi ezitsha sithethele mususaba. Yiyo lento tebekhuluma ngayo imila igcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele ukuthi ingaphumi la isishiye sinje. Thuniwa ndoda utayingashiyi. Asesiyi lento ikhiphe yonke. Ilalisa umuntu phansi lento ikhiphe isinyembezi lento ikwazi ukumisa ikulasa phansi lento ikwenza ukukhuluma language ongayazi lento inamandla ikwenza ukuhlukana nesono lento inamandla ikhipha amafinilo lento inamandla ikhipha amathe lento inamandla ikhipha inyembezi awusazi ziphuma kanjani kodwa iyona enamandla. Ophela nje kule ndoda seyiqalile lento wempostoli Khuzwayo ephuma la kule ndoda iyongena kule ndoda inamandla le ndoda inamandla lento sesizwini ngoba ingena ngomuntu iyebantwini. Bakhona abazwayo lento manje. Bakhona abazwayo. Wafuna ukushayela lento inamandla. Wafuna ukushayela inamandla lento. Apostoli inamandla lento. Inamandla. Abasayishaya abaphambisana bekhona sobakhombisa lento seyingenile. Inamandla lento izobeka izandla kuzobenzeka imangaliso. Asike isifo esizoma manje ngenxa yamandla kaNkulunkulu.
yasenamandla into, yasenamandla into, inamandla lento, inamandla. Nansi ingena kulomfundisi, nansi ingena kulomfundisi, nansi ingena kulomfundisi, nansi. Isanayo inamandla lento, akuyona into odlala le. Umphefumulo mina ngaphambili uzobeka isandla kwenzeke noma nemangaliso, uzobeka athi ngena umlilo emsipheni wakhe, izomenza umuntu arole, izomenza umuntu agijime, akazi nayenzani, kodwa yena ubona umlilo bafethu, ubona umlilo banasikhoda, beka umlilo, ngesikhathi ubeka isandla. Inamandla lento, ebafethu kungena umlilo esandleni naye, phuthuma namashazi, naye lento, inamandla lento, inamandla baletheni bafethu, inamandla lento, inamandla. Umlilo ungena emathanjeni, umlilo lento, inamandla lento, inamandla lento, phesulu, gijima kunesikhathi, inamandla lento, inamandla, umlilo. Thank you. Jesus. Bafethu nangumlilo. Tata, phuthuma namashazi. Nansi lento ikhipha izinto engazazi la. Nansi ikhipha izinto ezingazazi. Ikhipha izinto manje emzimbeni, inamandla lento. Inamandla bafethu, khona izinto eziphumayo kulo msalane, khona izinto eziphumayo. Khona izinto eziphumayo, ziyaphuma, ziyavaleliswa, zihamba. Naye lento naye abashazi gijima naye. Isanayo bafethu. Inamandla mletheni ngaphambili mngadi, mletheni bafethu. Khona izinto eziphumayo kuyena njengamanje. Khona izinto engazazi eziphumayo. Mpostoli kusafela usibeke isandla, inamandla lento, inamandla. Khona izinto ezikhiphayo. Nansi lento bafethu, ingena kotata, ingena kobaba, lento inamandla, ngazi kanjani. Nansi ingena kobaba, nansi lento ingena kobaba, nanga amandla sebenza. Awu bafethu, mletheni bafethu, mletheni. Man of God, ibeka izandla kena egameni likaJesu. Awu bafethu, ngiyacela sukubeni somasonke, sesiyavala vele bafethu. I-conference yethu anzakwethu, hlala phasi mkhulu uNtuli, hlala phasi mfowethu. Bukelani bafethu, bukelani lento thina manje, bukelani lento thina manje. Inamandla nayi kuzwa nayi bafethu, nayi phuthumeni bafethu, ashazi baphuthumiseni bafethu. Yabamba omunye, nangu omunye, mletheni phuthumani, mletheni bafethu, mletheni. Yalothi bamba amadoda lento, ikhonta ifunayo umoya ingcwele manje, ifoni ikhonta ifunayo, uyaphuthuma bafethu. Nayi mphezulu, nayi nangala, nansi nangala. Mletheni bafethu, mletheni naye, mletheni abeke izandla, egameni likaJesu. Yes Lord. Udakiwe. Nayi futhi manje ngena la. Nansi ngena mase ngitala koma manje. Ngitala kosisi, ngitala koma. Yabafethu ashazi. Ngicela niphuthume kubashazi. Naye lento ekhoneni. Naye lento bafethu ekhoneni, nansi ekhoneni manje. Ingena koma manje, ingena kobaba. Sengena koma manje, ingena kosisi. Gijima naye, sanaye. Ingene lento ke nangu omunye bafethu, phuthumani bafethu, phuthumani men of God, sibambe sekhona egameni likaJesu. Akusavuma. Abanye abakwazi ukusika la ngaphambili ngenxa yokuthi lento inamandla ivele imhlangabeze umuntu eseyenza. Pastor, nathi nathi semgijimisa. Men of God, lento inamandla, ayakala ngaphambili, inamandla lento bafethu. Nathi pastor, nayingala futhi, nathi pastor, nathi ngala, nayi ngala, isanayi ngaphambili bafethu.
Jibisa wethu wena thelete namandla uyayibona manje uyakufuzela lete namandla inamandla nathi apostoli nathi nathi ekhona nathi ingena la kuma nathi bayithatha kuyena isengena ikhisto ngomthambo isengena inamandla
Utangisho kuthini ngoba abazi kwenzeka ngoba bayabuka TV abadaliyo kontana Phethu bathi what is this ngicabanga ukuthi abasibukayo TV but what is this Phethu this is that Ile yande eyakhuluma uJoel wathi ngiyothulula hayi ngiyothela njengethipho ngiyothulula umoya uthululiwe namhlanje phezu kwayo inyama ngiyawuthulula ngidaqaqise kulabo baka-TV ngoba bayothi kwenzelani ngithi mama nayi microphone ilahle kushisa mina Isivaime babuthi siyasevuselele
What a magnificent love! Hallelujah, hallelujah.
Sibongile ngikhona igama lakho, sibongile hlumela likaJese, sibongile wena owawukhona nokhona nozayo. uNkulunkulu wethu siyabonga Baba, we are so grateful ukuthi Baba wethu nakalokho izwi lakho yalifakazela, izwi lakho yalimela udumo lonke, udumo lonke, udumo lonke, udumo lonke.